Nyaka ophelile noma ngalowa nyaka ngisakhumbuli kahle, kwaba khona i-organisation okwakuthiwa i-MK Labour Desk. Lapha abantu abaningi babeyalelana yona besho khona cha, iyabalekelela ikakhulukazi laba abaney'nkinga emsebenzini lapho beqashwe khona. Kwahamba isikhathi kwagcina sekuney'nsolo ezithi kunabantu abathize abafuna imali kulabantu abathi bayabasiza. Angiyazi yaphelelaphi. Kwazovuka iLACOR okuyi-Labour and Civil Organisation, nayo futhi iholwa umuntu oyingxenye ye-MK Party. Umnikazi wayo-ke uMancinza, ngikhohlwa igama lakhe okwamanje kodwa nje owakwaZondi yena, uMancinza umholi wayo. Sababona impela bengena kuma-companies ahlukahlukeneyo bezama ukulwela abasebenzi. Ngicela ubone la. Okay, ladies and gentlemen, we are here with Mr. Ling. Mr. Ling, thank you, sir. Wilako Henrik Wanariching was here twice. Izokhulumela abasebenzi nabe behola for 350 500 rand ngeveki, bekhala ngokuthi basebenza ama-long hours, bengenama-contracts, bengenama-payslip, bengena-lunch time. Ifikile lakho yabamba ama-meeting no-Mr. Ling. Bambi le meeting yokuqala yayibamba i-meeting yesibili, intense meetings. Esingakusho manje Mr. Ling he came wathatha ama-lawyers wakhe. Esingakusho njengasesifikile manje, we are excited, honestly excited to say now ama-contracts abasebenzi siwaphethe. We have reviewed the contracts, we have interviewed abasebenzi baya-confirm ama-contracts ngempela bawasayinile. Ama-payslip nawo akhona bawa-confirma nakhona ama-payslip bayawathola. And isalary zabo improve ama-salary wabo wonke. Umsebenzi wabo bonke ahola between now u-900 rand noba 800 rand no 1200. Reason being ukuthi ingafikelelanga kula amount abayifuna what you call a minimum wage. Isitolo siyayazi ukuthi operation yenyuka yehlika, but uconfirmile actually ukuthi naku December manje le mali angabanikezi yona outstanding uzokwazi naku December kuya ku December Christmas period abanikeze ijalo salary just to compensate lezi nyanga angakwazi ubanikeza lama 1.3. But we appreciate ukuthi usuke from this 350 500 rands wonikeza abasebenzi between 800 no 1200. So that is a drastic improvement kuma salary abasebenzi ngempela basebenzekile. Siyabonga silakho Mr. Lee, we thank you sir for being a true champion, a true leader to our community and creating employment to our youth. We really thank you sir, and for allowing us as Lako to mediate among these disputes that you had with the employees. And we thank you. We promise we will always come to your shop where there's problems, with respect, talk to your employees and fix whatever that is a problem. Ukhona omunye guys okuthanda ukubonga jabula sisi singezwa kuwena. I-support yeLACOR yakhula kakhulu ey'ndaweni ezehlukahlukeneyo lapho bebehambela khona, ikakhulukazi belwa nanodaba lokuqashwa kwabantu abavela kwamanye amazwe labo kuthiwa bangama-illegal immigrants. Ukuqashwa kwabo bengena emakhampanini, abaqashi beba-exploiter labantu. Alwa lama-organization, agcina ama-organization athole recognition ngisho emphakathini. Akugcinanga ngeLACOR kuphela, Nongizwe ngeke ngambona, noPhakela Umthakathi ngeke ngambona bengena emakhampanini ahlukene bekhuluma into eyodwa ecishe ifane. We can close the spark. It's just a You know how many people is going to sit at home? We don't care. We We don't care. Until you You respond can't to be our hiring demands. foreign nationals. Yeah. What is the point of this spa if it's not contributing to the South African? Yeah. No. Do it as soon as today. Do it as soon as today. As soon as now. She's here. She must come here. She's here, Mos. She's here. She's here. She's here, Mos. And we discuss this. And you must talk to us as humans. Otherwise, we are talking to No. You must talk to us as humans. We're not just kids. Aye. No, talk this woman and come and sit during the meeting. We want to resolve this issue. We are human. Things will come. Things will come the way we want it We to. want South Africans in. That's priority number one. The other one we can talk and talk and talk. But we want South Africans in, working here. Jason, please go and request Yeah, her we are to here. come here. Yes. Otherwise, we are closing the Yeah. spa. As like now. Right. Otherwise, we're closing the spa. You can't tell me I must go the head office. Even worse, they are saying the labor is here. You want to see those labor people who are throwing money here. Paperwork. You want When to you see them. Ngoba ubona ukuthi kwaba khona impikiswano eyinjani lapha eSpa, kodwa ekugcineni kosuku bagcina bebaqashile abantu base South Africa, babakhipha laba ababeqasheke ngokungekho semthethweni. Ezinye yeminye imisebenzi le eyenza ukuthi abantu
bawalandele lama organization. Ungizwe naye ngeke ngambona ephumile esemakhampanini naye futhi elwela abasebenzi. Cela ubone la. But they're complaining that you swear them, you call them motherfuckers. No. And then there are numerous complaints, and then the staff members here calling all of them lies. I understand that. And then when you call them motherfuckers, and then when you go upstairs, they get another motherfucker there to dispatch motherfucker, manager motherfucker, all those things. Why? Why? Okay, I understand. Under pressure, I do say. But in terms of pushing the job. When I talk to you about planning. When I told Mama, okay, I apologize. I do apologize. Why never approach us I'm before? going to demand that you must fight now because you are swearing people on duty. These are not your dogs. These are employees. Akubanga yona le company kuphela ungizwa kahambela kuyo. Wafika nakwenye company baphinde bakhuluma udaba lunje. La ukuthi niyahlupheka niholo lamakinati. Usebenza ama-overtime angeke emthethweni. Umuntu nje oyikwelekwele la ungeke emthethweni akahambe njengamanje. Siyabakhipha-ke manje. Ngabuya bekhona nje la kusasa ngizobona-ke. Ziyakhala manje. Zeka yonke lento i-Department of Labour ikhona. Kuqashwa abantu okungafanele baqasheke nje i-Department of Labour ikhona. Makwenzeka yonke lento. Kutheke maqubuka kakhulu emamash lawa abehlelwa uJacinta. Kwase kubonakala ukuthi abantu base South Africa sebe fed up ngempela ke manje. Frustration yabo sebeyayi express amayisiyabonakala ngoba bese kunamamashi ahlela uSouth Africa yonke le kumashwa Monday to Friday lingasekho usuku lwamahala la kuthiwa kumashwa khona. And uma kumashwa phela khumbula ukuthi indawo kusuke kumashwa kuyo ukusebenza kuyaphazamiseka. Nomnotho uyaphazamiseka. Umnotho nje wendawo uyaphazamiseka. Ngoba noma kuthi unebusiness uphelele ngamaphepha ngeke uzuvula ibusiness abantu bemasha ngoba uyazi ukuthi ekugcineni kosuku ungagcina ukhala bangalutha abantu. So uma kubonakala ukuthi kunale ngcindezi uPresident Cyril Ramaphosa wal addressa lolu daba waze wathi uzoqasha 20,000 labor inspectors. Ubengaqali futhi kusho njalo. Wayishilo ngonyaka ophelile ngesikhathi ayethula i-State of the Nation address ukuthi kuzoqashwa 10,000 labor inspectors. Kulamaviki adlule ngenxa yencindezi funa futhi ngikugcizelele lokho ngenxa yencindezi ebilethwe iMarch and March nongizwe kanje nolakho nophakela umthakathi nabanye abalwela amalungelo wabantu. Kuye kwaphoqa ukuthi uDeputy Minister uBaba uJomo Sibiya aphume ofisini manje azibambele namathupha baye emakhampanini ahlukahlukeneyo kodwa kunemessage ayidlulisile. Cabanga ukuthi kubalekile ukuthi ngikufakele yona. Inhloso yale video yiyo le ingakho nama video wongizwe nezinkinga zabasebenzi ngingawadlalanga wonke ngoba bengifuna nje ukukukhombisa imisebenzi abawenzayo kodwa inhloso yami ukucaphunela le video kaBaba uJomo Sibiya. Ngiyacela kusubscribe ku channel, ulike ivideo, ucomment. Ngiyafisa ukuzukuphala kwakho kulolu daba esixoxayo. Ngibonile la mangibheka ukuthi hawu kunabantu abaningi ababukela le channel okusho ukuthi bayawathanda lama video esiwenzayo kodwa inkinga yabo abasubscribeile. Kuyenzeka ke uma uyibuka i-channel mhlawumbe uyibuka izinsuku ilandelana igcina iYouTube uma ungena khona ikunotify ukuthi kune video enje kodwa uthothi wena usubscribeile. Bheka nje ukuthi usubscribeile na kumahala ukhokhi lutho. Ungasupporta ke uma uthanda ngokujoin i-membership yale channel okanye
usidonate noma ngamalini ikhona i-account kwi-comment ephiniwe. Lapho-ke ukwenza uma uthanda, futhi uma ungathandi ayikho inkinga, ungahlala futhi ungakwenzi. Kodwa nje ukusubscribe ngiyakucela, lapho-ke ngiyakucela subscribe. Uma futhi kufanele subscribe phela, hawu. Umsebenzi onobuli lo umsebenzi wesizwe okufanele senze sure ukuthi uma siwenza asifaki ipolitiki. Ezinye zalezi zinhlangano siyazazi ukuthi zicheme nama political parties abakushoyo bona bathi hayi thina sihamba nale nhlangano. So manje asikwazi thina ukuzo advance ipolitiki emsebenzini wenhlupheko yabantu bakithi. Angeke sivume, kodwa futhi nje okukhulu kakhulu abantu abangene einkampanini benze lo msebenzi. Department of Employment and Labour authorized, Department of Home Affairs authorized, SAPS authorized. Akekho umuntu. And iphela lapho inkampani ayingavumeli ukuthi kungena abantu okungafanele bangene kuzona bezokwenza umsebenzi okungafanele ngabe bawenza, ngoba sizogcina uma sithi silungisa umthetho asingavumeli okunye okurong kwenzeke. Uma sithi sizoklina la sifuna kugcina umthetho asingavumeli abanye abantu ngoba sithi base South Africa nabo benza izinto ezirong. Umthetho awulingane, and uma sithi sifuna ukuba yizwe lemthetho, imithetho ayigcinwe uwo wonke umuntu. Awukwazi ukuvuka ekseni uyongena enkampanini ungenalo ilungelo lokungena enkampanini usuke ufike ufune ukuthi umise inkampani wenze zonke izinto. Yingakho sithi uma sitshelwa njengokuza la siyatshelwa abantu nazo le inhlangano ziyakwazi ukusitshela, asinankinga ukuthi usitshele ukuthi kunenkinga lapha siye khona. Yingakho siza naseyindaweni ezifana nalezi, kodwa i-authority yaziwa eyestate, uhulumeni. Yingakho kuyithina kuphela amaphoyisa, uHome Affairs, uLabour esikwazi ukuthi uma sifica kunabantu bokufika abangeke emthethweni asibashiyi thina lapha, asimashi sibashiye lapho. Thina sifike sidile nabantu sibaprofile sibabophe sibadeport. Nabo uyababona 28 of them, in fact 29 of them, they are going to be deported today bayaboshwa. So umsebenzi wethu thina sine authority to do that. Kodwa asinankinga ukuthi abantu basitshele ukuthi kunenkinga lapha, kodwa angikusho nje ngokugcwala umlomo ukuthi abantu abane authority yokuthi bangene inkampanini, SAPS, Home Affairs, Department of Employment and Labour, any other person akanayo i-right yokwenza leyo nto leyo abasuke bayenze wrong. It's not umthetho akusuka kwenza, asingawuphula umthetho. Uma i-Department of Labour amaphoyisa nalabo abanye akhulume ngabo bebewenza umsebenzi wawo njengabantu abanelungelo lokungena emakhampanini bakwazi ukuresolve izikhalo zabantu. Uma ngabe labantu bebewenza umsebenzi wabo besizoba khona na isidingo sokuthi abantu base South Africa bajoin inhlangano enjengolakho, bagcine bebikela inhlangano enjengolakho, ngoba lezi inhlangano aziveli isuke nje ziye emakhampanini zingazi kwenzakalana emakhampanini. Kusuka abantu abasemakhampanini babika inkinga zabo ababhekane nazo kule inhlangano, noma kuphakela umthakathi noma kungizwe or whoever olwela abasebenzi, bese beyasuka labantu beyolwela abasebenzi. Yebo siyavuma yena uqhuquzela inhlangano futhi uzitshela ukuthi zingavumi uma kufika labantu laba. Kodwa ukube lezi inhlangano bezingekho kwivideo esiqale ngayo, laba abasebenzi bebehola u350 ngaba bahola u800 namhlanje. Ukube nje lezi inhlangano bezingekho, ukube futhi iDepartment of Labour beyenza umsebenzi wayo, ngabe lezi inhlangano azikho. Ngicela ukuza ukuphawula kwakho ngempela. Bengizofaka enye video yakho baba uJomo Sibiya, kodwa ngenxa ukuthi angifuni le topic esinayo iphume, siphume esihlokweni ngoba sogcina siba nezihloko ezimbili. Ngifisa nje ukuza ukuphawula kwakho uthini ukubona kwakho ngalento esho baba uSibiya. Ngabe ngempela kufanele le inhlangano zingayenzi lento eziyenzayo na, noma inemphumela emihle, noma abantu abanye bayuthola umsebenzi, noma abanye abantu bengasaxhaphazeki emsebenzini ngenxa ukuthi kwafika ungizwe wazokhuluma nalomuntu wayebaqashile balungisa leyo nkinga, noma sazi ukuthi kunabantu ebebehola u350 namhlanje sebehola u800 ngenxa yazo lezi inhlangano. Kungani bengahlalanga phansi neinhlangano kwaboniswana ukuthi kusetshenziswana kanjani, ngoba uyabonakala umsebenzi wenziwa izinhlangano. Ngoba lento ukuthi kuthiwe inhlangano ayibafonele abantu base South Africa bayazi ukuthi udlala ngesikhathi sakho uma ungathi uzobikela bakwa Labour, ngoba labantu abangabaqashi badla nabo labantu bakwa Labour. Ingakho makuthiwa kuzoba neoperation, abantu laba obasuke bengekho semthethweni bababibike emakhampanini, ngoba ama companies asuke azi ukuthi
bayeza bakaleba kusasa kuza ama-inspectors. Ngake ngasebenza kwenye ikhampani ngapha eDelside, moya ngapha moya engathi uyangasemiyathini kule line yaseVernageng kusetshenzwa nge-cheese. Kwakwaziwa ukuthi kuza ama-inspector kulungiswe kukline kususa izinto lezo okungafanelanga ngoba inspector afuna ithole yonke into kube sengathi ihamba kahle. Uzibuza ukuthi baze kanjani ingoba kuyasetshenziswana. Bakhona abakhokhelwa okweshumi bese-ke bakhipha i-information. Namaphoyisa ngokunjalo ayazi amaphoyisa ukuthi mayifuna ukudila nabantu bama-drugs funa angasho ukuthi azoza nini. Funa kwazi laba abasuke bephethe. Kodwa baze babiza amanye amaphoyisa baba nomhlangano bawuthola lowo muntu esengasekho ngoba kuyasetshenziswana.